one now rise up. Get up, get up, get up, just wake yourself up. Little so much we inspire. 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 Sashiyela indoda yamadoda ekumele sihloniphe mihla namalanga Zulu get your mazi no jama get your mazi no mkabayi uzulu Zulu uyamazi yenu senza Shongololo Thando Lwesizwe High School. Next to me we have a student usazochazela ukuthi njengosilana senzani kungani. As you can see ukuthi bewela ama tradition, so nje uzochazela kabanzi asibeke sithombeni ukuthi namhlanje kwenzakalani, ubani igama lakho, usukaphi, and futhi ungitshela ukuthi namhlanje njengoba silana kwenzakalani. Mina igama lami ngusibonela Mhlongo, la sikhona Thando Lwesizwe High School. Namhlanje kahle sizocelebrate usuku lobadeni ngcotshisile. Ngakho kulo mcimbi esiwenze lapha esikoleni. Ngiyabonga. Okay, kulo mcimbi owenziwe la esikoleni wena ufila kanjani nje na uzoyishowcase because I'm sure ukuthi la nizoyishowcase as kuyi cultural day, ni showcase ukuthi ena kwenzeka kanjani nje nabantu besizulu isini na yonke into kanjani wena nje yini othanda ukuyenza la ngaphakathi phambili. Mina ngiyathanda into enza kahle engizokwenza ukuthi ngizocula lapha. Hayi nizwele ukuthi kusazoba mnandi usashilo wathi bazocula so besize ukuthi baphethe nabafana sebeshaya nangebhesi.
la eceleni kwami at the closing we have one of our teachers la Thandolwesizwe uMisithole uyena sizosichazela kabanzi ukuthi bagqugquzele yini ukuthi nabelenze lolu suku libe impumelelo kanjena. Sanibona uMisithole. Njengoba sazi sonke ukuthi lolu suku kahle kahle belihlebe i-Department of Education as traditional day nje kuzona zonke izikole. So ke bese ngesizifale ke nathi ngaphandle njengoThandolwesizwe even though sibe nesikhathi esincane to organize everything but sikwazile izingane zethu zisihloniphile zenza noma isikhathi sokupractice besisincane so bavezileka amakhono abo ahlukene kwahlangana kwaba usuku oluhle nje nathi okade singalindele ukuthi uzongagcina seluluhle kanje but uhambe kahle bonke. Siyabonga futhi nokufika kwenu kade singalindele ukuthi mhlawumbe ngakwazi ukufika the short notice but banikwazile ukufika. Siyabonga ukuthi nenze usuku lethu oluhle. Ngike ngakhuluma even nabafundi bethu ukuthi ngoba abanye babe benga-understand ukuthi why all of a sudden sekhona u-traditional day bade bengawazi before, so we had to explain kubona ukuthi lolu suku lenziwa ngoba kahle kahle emlandweni kwathina kwamina at my age ngiyaqala ukubona Isilo sigcotshwa, so bekuyinto eyihistory nje kuthina abantu abamaZulu kakhulu. So ngize ngabachazela ngathi no bekufanele lolu suku celebrate lubalekile, it's a history in the making because Isilo lesesesakhothama sikhule thina sivele sesikhona asazi mhla sigcotshwa isiqala kahle kahle ukubona Isilo sigcotshwa, so kuthina abantu abamnyama bekuyinto ufuna ke siyibungaze futhi lesenze nezingane ukuthi zibe aware. Duzuma TV, we inspire.